Sina sami. Ngithenge kwenze njani? Ubuyaphi uMinenhle? Ini? Ngithe ubuyaphi uMinenhle? Sina sami uyazi nje House of Hope. Yeyi, ungalingi uzungiqambela amanga wena. Nothando please. Ungalingi ubiza igama lami sengazathi liyadayiswa. Ubhali essay ngoma wakhe, uqalisa. Ubani uqalisa? Umuntu from the past yami. From your past. I-essay ibhala ukuthi she moved into her father's house and her wife is kind. Sibusisa. Ubaba kaMinenhle wena. Sina sami, I can explain. Yey! Minenhle. Khuluma iqiniso. Minenhle, phindela kameleni lakho. Kayindawo. Minenhle khuluma iqiniso. Usibusisa ubabakho. Oh. Yazi ukuthini? I thought as much. I can't stand this. Uyaphi manje? Ngiyofuna iqiniso. Nothando ngikucela. Thathele uwe. Uyanginyangisa wena. Minenhle, yini oyibhalile? Ngiyaxolisa. Kanti yini ngempela oyibhalile? Yini ehlanyisa uNothando?